mina yazi wena uyahlanya wena ha uyaqula wena uyatakwa wena lo usanda kuthi entombini yami eyibafu kwaze kwama kahle lokhu uyincoma kanjani intombi yomuntu wakini omdala kunawe wesiphathi intombi yakho intombi yaba awumani ungafela nentombi no ekhawazi ngamhlobo sikhona thina ikhathi nasiyabhonyelwa sinsizwa sizinsizwa thina ngafela nentombi ekhathi ngihlulwa yini ukuthi nishelele nini hayi ngolaka ngithe ungangibamba wena ngithe musuku ungibamba owakaba wena lalela awukutshela ngikubhonye uzobhonya ba wena ngizovele ngikhahlele manje mina ngizovele ngikukhombise wena ukuthi itaba nenjani wena ngizokukhombisa ukuthi itaba kuyena silindele inkomo ezoza ngaye thina siyolobola umuzi kababa yabona into leyo wona busho ukuthi into emele ayenze nayo izintombi zakhe mayiletha apha ekhaya ayitsheze ibe nesimilo ngoba kwazona zisimayibuka thina sibona abafana bafuna into ecijile into ecijile kanayo nabakhohle yabo manje ubuyimpompolilani bafika intombi yakhe hawu nawo kwenzekile nje ukuthi ngiyadlula kwasho ukuthi ihlo lasala ngemuva ngase nkoba kanjani entombini kamfowenu kanjani angiyeni umfowenu mina manje bafowethu niyenzelani into ebhlungu kanje wena hambelani nqono mfethu ekhaya hayi baba ngisekhaya kwakhona into ngibuza khona ngihlanyela kwa wena angihlanyela kwa wena umfana kini kwa wena umfana kini uyayiqimbela nje kini awona uyayiqimba ke lo ntangimelala yenza amahamba ogana akhohlwe ithini uhlale wena ekhaya ukade intombi zami ngihambe ngiyogana mina mase uzongigadela zona uyahlanya wena uyatakwa wena yazi angifuni ukukhuluma into engizoyisola ngayo ngeke mina ngiliyeke emzini kababa ekhekhe bilidini ngeke ngifike inkofonoza thina ivulile inkofonoza njengabe uyayenza lo ngabe uvulela imlenze abanye ababhemi nje bashaya kuzalwa ingane ekhaya benzele ingane ekhaya hayi lento ayenza usuka nini mina yazi wena uyahlanya wena ha uyaqula wena uyatakwa wena Ngibingelele mbuyelo weVuman Film lokhu uMavumani waleka emhlabeni nganawusona madoda lephansi mangizithiwa kubona umuntu uyegcina kodwa kuyasikho lapho silala esikhona uyaphila yebo bhuti ngiyaphila nami ngiyaphila ngakuyichaza nje ukuthi ubani igama uhlalaphi zithini yini ekulethela namhlanje kwiVuman Film igama lami bafungu nokukhanya ngwakashazi sibongo ne into engilethela ngihlusha abafowethu lapha ekhaya sashonelwa abazali sisabancane shuthi umina omdala yabo ngiyazama ukuthi siloku singibakhulakhulisa yabo nginale nkinga ukuthi ngithe kukhuleni kwami ngaba kule mizwe leyo ukuthi ngibe sebulilini obubodwa yabo manje mangabe ngithi ngiyafika ekhaya ngiletha abantu bami ngiyabona ngelinye ilanga umfowethu usebhizi nomuntu wami yabo iyona lento le esezingicika yabo sengithake ngize la ngoba ngiyabona nalomunye omncane isiyamngenela angazi ukuthi noma bafuni mina noma kwenzakalani labantu ngenza yonke into ekhaya kodwa mfethu ayi abangiphathi kahle ngani bakudlela amacheri bangidlela intombi zami ba so useba ukhanya ne ya ngokhanya uekhanya manje ubona kanjani wena ukuthi unesho kangakanani usibazi idla intombi zakho yazi ukuthi into engiyibonile mfethu last week khona lokho okuncane kwasekhaya kuwe kwangicela amateki yabo ngakuphathela amateki mangithi ngishiya amateki lapha endlini ngithi umuntu wami akamnikeze mina ngimsizini mangibuya bahleli mfethu embedeni lokwasekhaya kugqoka itrunk le ntombi yami mfethu ivele ngamabele embedeni into enjani leyo into enjani leyo my sister manje wena yonke lento muzama ukukhuluma naye umfowenu lo uthe yilo mncane ne yiloko okuncane ngikuficile muzama ukukhuluma nawe uthini uvele wanganginaka mfethu wahamba olala kamamncane lonke leli sonto akabuyele ekhaya lokho kudala ke kuyagqoloza ke kona ngeke ngacabanga ukuthi ngikufakele ushave kodwa manje inkinga igazi lami ngiyangicika ngenxa ukuthi bakudlela intombi ayiyodwa bafa ayiyodwa mhlambe yesithathu le ayiyodwa ngabe usigwema kanjani lesimo umbukeli nanga uzoyibuza ukuthi ngabe ubhekana kanjani nesimo esinje ngoba uthi ayiyodwa sekuyinto ehlezi yenzeka kade ihlezi yenzeka ngiyazama phela ukuthi ngimukele ngoba abantu basekhaya ngikhulume nabo kodwa ngiyabona ukuthi labantu aba-understand mase kutheleleka lo mncane shuthi umina othatheka kancane angazi ukuthi ngenze imini isilima lapha ekhaya ya ngabe mhlambe unanga iminyaka nabana iminyaka wena ngabe mhlambe unanga iminyaka yabo njengamanje mfethu ngino 40 lokhu kwa 23 years ke lokunye lokho kungilama eduzane
Africa, South Africa. Manje nawe ngabe mhlambe emoshela abantwana mhlambe ngabe ushela usize omncane noma mhlambe abangangawe. Mhlambe ungenze ukuthi bathi mabebona babone bonondanga yabo. Angeke ngiphawuleke lapho bafo kodwa nawe uyazi usima umjida yabo. Ukubone nawe ukuthi lo ngathi kuyangifuna yebo lonto nami uthi uyabeka kuvele yabona kuthiwe sekushayisana. Angiyana lo muntu othanda izingane ezincane kodwa lokho ngathi kuzothanda ogogo lokho. Africa, South Africa, bengicela ningisondezele obhudi basondele mhlambe bayichazele ngicela wehlisa umoya yeso. Ngoba ngiyeza ukuthi omunye uke wathi ucabanga ngomgwazi omunye wacisha amfakela ushevu. Yabona nje mfethu. Ngeke ngawuthenga cabanga ngabaphathela inyama. Engathi senguphethe ngabuka ukuthi ngizosala nobani ibona bobabili. Thina sobathathu. Niyaphila bafowethu? Asaphela mshongisho njalo. Ku right. Ngabe niyamazi ukhanya? Asiyamazi. Ima kuyenzeka mhlambe mebeka ukudla efrijini nikudla. Okwakithi phela abafu lokho kudla ngeke singiyeke okwakithi lokho kudla. Ngiyasike ukudla wethu. Iyona into yakhe into yethu. Iyona into abayaziyo le. Abaklini ngisho iceke. Ufuna ngeze ngifuna umuntu ozogunda itshane ekhaya bekhona bobabili. Uthi usisi ngicela ubatshele sisukuthi yini okhala ngayo njengamanje. Nifunani intombi zami bafethu? Wena ke ngoba umncane nifunani intombi zami ngakhuluma nawe. Wena ke nifunani intombi zami bafethu? Uthi mele siyintombi ekhaya nina niyazidla nina. Njengoba bafusashiwa umama nobaba mfethu. Kahle empeleni thini inhloko kahle la. Yabo. Ninhloko udadewethu akafuni ukwamukela ukuba cha wona bhuti lento mesenze nje ibe straight forward. Into angimela amukele yena ukuthi nje yena thina yithi abafana abakhona ekhaya. Njengoba sabafana nje ekhaya sikona akwazi nusilento yona siyamazi umuntu osifazana. Inkomo ekhaya ezingene ngayo akwazi ukuthi sine inkomo zilindele ekhaya zingeni ngayo uzilethe intombi umsiyiyeke. Ngizolobola ngemali yeni mangilobola. Ngilobola ngemali yeni. Lokho enigqokile niqokisa obani nina. Ngithi umini ovukayo la 6 to 6 mina ngizamela nina. Nibancane ningaka. Basibona nina anikwamukeli ukuthi ubamba amacheri. Hayi ngeke mfethu akwamukeli. Sazi ukuthi la ekhaya intombazane. Kungcono kuma kwenza ngaphandle kodwa la ekhaya nje. Shintshe nje lokho, uyayizwa ke lonto mfethu. Uyayizwa lonto. Ningiphika kanjani ngowakini ngoba ngizalwe nginjena ningishintsha kanjani ngoba ngampela nikhuluma kanjani tenjene lento nikhulumayo. Akwazi sisi. Ubani umuntu wesilisa nena ngibona mhlawumbe ngihamba naye ngathi ngihlekisana naye sekuumuntu wami ngoba lento ngiyenze ngimncane ningibona. Hayi phela kuyenzeka ukuthi uyenze umncane sikubone mhlawumbe into uzoyiyeka uzoyasa. Niyangidakelwa nina ngiyanibuka nina niyangidakelwa nina. Sisi sorry khanya mfethu manje awusho mfethu yonke lento umyenzeka ukuthi bafu bayangicika laba ave bengicika laba ima abangiboni laba ngimdala nina nginani nihlulwa yini ukuthi kushela intombi zenu wena indaba ungibambe wena ungibambelani wena lento kumele siyenze kahle yabona ungibambelani uyangifuna yini wena angibone lo khare ngudlayo nina ngiyahlanyela ima khanya yini wena lokho ngibamba angithi sengizokusiza ungibambelani wena musu ukungibamba wena sengizokusiza nje bangijwayela laba bafu bangijwayela ngiunderstand bangijwayela ngempela ngizovela ngikhahlele futhi mina lokho bakudlelile ukhuza ngiunderstand kumnandi mfethu ukuthi yazi lo usanda kuthi entombini yami eyibafu kwaze kwama kahle lokhu uyincoma kanjani intombi yomuntu wakini omdala kunawe wesiphathi intombi yakho intombi yaba awumani ungafana nentombi no ekhawaza ngamhlobo sikhona thina ikhathi nasiyabhonyelwa siyinsizwa sizinsizwa thina ngafana nentombi ekhathi sihlulwa yini ukuthi nishelele nini hayi ngolaka ngithe ungangibamba wena ngithe musuku ungibamba owakaba wena lalela awukutshela ngikubhonyela uzobhonya ba wena ngizovele ngikhahlele manje mina ngizovele ngikukhombise ukuthi itaba nenjani wena ngizokukhombisa ukuthi itaba nenjani wena Themba amaphoyisa wagcina kuqala Themba amaphoyisa mina ngizokukhonkoza mina ngizovele ngikukhonkoze ngithe ungangibambi wena hawu ungibambelani hawu ngizokukhahlela bafo phela yima angithonizela ngoba ufuna usizo nje indaba niba against itabane nina nitabani ngane namanifuna nitabani ngane ninani nje baningadabene nje nini hawu nemali yakho futhi banjeni umini uthengelo ba lempathi khuluma uthengelo ba lezi zinto eziqokile khuluma nya khuluma nabo ke manje bafowethu kodwa anicabanga ukuthi mhlawumbe niyeke ukudla intombi zakhe mele thile ngoba ngathi nithatha advantage
hayi wakethi ngiyasiya kuSihla mfowethu yabo Shothi kuzophuma mina ekhaya. Sifuna azabuyela esimweni sakhe. Shothi kuzophuma mina ekhaya. Ngoba kuyena silindele inkomo ezoza ngaye. Thina siyolobola. Sumuzi kababa. Yabo lonto leyo. Wona bhusha ukuthi into kumele ayenze nayo izintombi zakhe mayiletha apha ekhaya ayitsheze ibe nesimina. Ngoba kwazona zisimayibuka thina sibona abafana. Bafuna into ecijile, into ecijila kanayo nabakhohle. Yabo. Manje yonto into ebuya ibonakale ukuthi yebo intombazana ubani. Yiphi lo ntombi yami obone ngathi yakufuna wena? Yiphi lo ntombi yami obone ngathi yakufuna? Yogcina ufika nawo nje. Uyibone enzani kuwena ngoba wena dokhokhoba lapha endlini yami? Ubuwenzani endlini yami? Uyageza umuntu wami uvula isicaphu uyalunguza ufuna nje umbone nini evula isicaphu? Ngiyafika ngibuye emsebenzini ngithi yazi wena. Ubuyimpompolilani bafika intombi yakhe? Wona bafo kwenzekile nje ukuthi ngisi ngiyadlula okwasho ukuthi ihlo lasala ngemuva ngase ngikoba. Kanjani entombini kamfowenu kanjani? Angiyena umfowenu mina. Angiyena umfowenu angilona igazi lakho mina. Cha phela mina ngithi Wenzani bafo? ngiyasho ukuthi bafo ngisi ngiyadlula okwasho ukuthi ihlo lasala ngemuva. Aninazi intombi zena anisaba ukuthi intombi zena. Abanazo. Hayi singasho mfowethu uthi yabo. Ajahogo. Uzalo. Awunalo italent yabo lokugoqa mfowethu yabo. Sheshe zimqome manje kuthina. Ngiyadilea mfethu manje vele sibone ukuthi hayi inkinga yabo utshwala nensangi yabavilaphisa babhema kakhulu insangi ingakho bengasheli nje. Manje yona yini lo wenza ngayo mhlawumbe? Hayi nami angizasho ukuthi nami ngazalwa ngembethe. Hayi nami kuyayizela. Bachama ngedread. Hayi angazi kodwa nje kuyayizela nje nami angazi. Manje bafowethu kodwa niyabona lento izodala uthuthuva emndenini. Niyazi ukuthi ucishwana awubatshela ukuthi ucishiwe bafakelana. Lo wena ukuthi angikwazi ukuyikhuluma lento kodwa wena ngizokubulala wena maqhubana nalento yenzayo. Ungicika kakhulu wena ngoba wena oshisa impepho lapha ekhaya. Uyanginyanyisa wena. Usho vele umkhuba wakho kade waqala ufuna ungibulala umkhuba wakho lo. Kephi khona? Kade ufuna ukungibulala wena. Ngifuna ukubulala njengoba ngikususa umncane uma ekushile wena ngifuna ukubulala wena. Yakhumbula Denkweni last week. Ngigula ngikhulela ukufa. Ubethe yini? Bafo ngengaphathwa yilo khunde isisi bafo ngihlanza ngifuna ngazi ibona. Dokotela usizo ubani? Mangifuna ukukubulala ngangigijimelani ngihambe ngikusa kudokotela. Bengifunelani ukusa kudokotela ukuthi ube right. Baqinisile bathi umthathu segcekeni. wezani? Umthathu segcekeni. Uyazwa yonke uzoyilungisa. Bathande bonke. Iyo ntathu uzoyilungisa lena. Mina ngiyazi ukuthi soyenze njani. Yabo yazi buka. Mhlamba ubona ukuthi bathathe advantage ukuthi uyabaphakela vele ungabaniki. Inkinga yakho ubhizi uxisha mina ngembuzo uyabayeka bona. Ngirong yini mina mangabe ngistabani? Yini wrong? Mina ngiyena umuntu mina. Angiyena umuntu mina. Pho indaba ungaloku ukhuluma nabo umina oze kuwena. Nginenkinga kodwa wena ubhizi uxisha mina. Sengisho ukuthi wena bafayazenze njani? Ngithi mina vele banikeza ama advice ukuthi kushelwa kanjani. Banike wena. Awufuna ukubanika. Hayi. Bazokudlela. Hayi banike wena. Banike wena ngizofika ngibaphakele ngibondle ngibenze bagqokise ngiphinde ngibanike ama advice. Why nina nithathe advantage ngomuntu oniphakelayo nemidlela abafazi bakhe? Wona bafo kunakho nje ukwenzeka ukuthi yabo sidididi nabo uyabone phela ukuthi abafowethu phela asibhekelelani angithi yabo. Abo indlela indlela engibathanda ngabo abafowethu bafu. Angifuni ukuthi ngize ngenze into wrong. Indlela obathanda ngabafowethu. Indlela engibathanda ngayo angifuni ukuthi ngize ngenze into wrong. Ingakho ngikucelile ukuthi unginikeze usizo. Usanda lokwenza usambela ama TV uhlula yini ukuhlala nasekhaya phansi sengikhulume kangaki nawe wena uthi nje wena bafo Thula wena Ngiyavela manje Thula wena kwayizolo lokho wena mina anginawo ngisho imali emsebenzini next week buka ukuthi ugqoke kahle kanjani mina umthengele impahla kade efuna impahla ungitshelile wathi unendlela ngazi banani lapha esikoleni kwasha kwacima kanjani ngamzama njengoba umbone la awubona ukuthi obhuti bakho kwayena bangakubamba uma bebamba intombi zakho ngeke mina bangibambe bayazi ngiyagijima na ke la angidlali awumnqene umuntu hayi anginankinga nje mina ya Niyayizwa kodwa inkinga enibhekene nayo uzonidudula ngenqindi manibhayizi. Hayi ngeke. Akadlali. Shuthi amasenda sekuhlaza seniyagoloza. Seniyagoloza. Cha phela vela sehlaza ngoba sentombi zakhe afika ngithi. Into engicela kakhulu mfethu lona uvela encoma intombi yami khona le yade incoma ethini izinqe ezinkulu. Ngisanda kumsiza mfethu njoba ku January kade yo register lwesikoleni yezo imali yami yonke leyo. Into yokugqoka ukuthi avuka abe lapho imali yami yezo ipaperwork lenza enza ama CV enza yonke into still lapho mina uzoncoma intombi yami hambe eqembile ekhaya lokokunye kuhamba ngetrunk kanjani ekhaya nginentombi mina ekhaya yini ehlula ukuthi bona bathatha intombi zabo bayifake endlini zabo banazi izindlu
manje singabe mhlambe wena sofa nje uke wazama mhlambe ukuthi mhlambe intombi yakho uqala uyiyale before uyilethe ekhaya ukuthi ilalela ke ukuthi bama balunganga. Sengiqala impilo entsha ke manje ukuthi ufuna ngiqale ngitshela intombi yami ukuthi nginenkinga ekhaya khona amabhube esabafowethu kanjani abantu basekhaya kanjani bangihlukumeza bafu bangihlukumeza kakhulu. Manje bafowethu niyenzelani into ebuhlungu kanje wena uhambelani nqono mfethu ekhaya? Hayi baba ngisekhaya kwakhona lo ngibuza khona ngihlanyela kwa wena angihlanyela kwa wena umfana kini ke wena umfana kini uyayiqimbela nje kini awona uyayiqimba ke lo ntangikumele ayenze mahambo ogana akhohlwe ithini uhlale wena ekhaya ukade intombi zami ngihambe ngiyogana mina mase uzongigadela zona uyahlanya wena uyatakwa wena hawu singiyadakwa manje singiyadakwa manje into iqimbele lo usugade intombi ngisekhaya bafo manje okay musekhaya indaba uhambe ayinisa umuntu wesifazane ukhaya why uhambe unqunu ke indaba ungamhloniphi musa umuntu wesifazane? Cha mina ngifike ngicabanga ukuthi phela ngoba kowasekhaya uyaunderstand usaba sekhaya enga-understand abone mhlawumbe into yakhe iqumbeni muthi angithi wena umuntu wesifazane kumele yokhaya ungayihloniphi konke lokho abayihloniphi labo abayihloniphi ngempela wena yini umncane ubude lo sisi wakhe bekondla. Hayi mfowethu angimdelele usisi wami. Wenzani into inkinga yakhe afuni ukuthi alalele thina ngoba phela sekuyithina nomfowethu eseyinhloko leli ekhaya senobaba nina nobaba empeleni isilindele inkomo ngayo mfowethu yabo thina sishade thina sivusa umuzi kababa nihlulu kuyosebenza nilindele yena abuye lesimeni sakhe yabo nje besigolozela nje abugoloza kwakhe ingakhe nje evusa ulaka la yazi ukuthini bafu iyona ke into engizoyenza yabo yabona bafu ngikumele yenzeke lo uthame nje yogana uyatakwa wena uyatakwa wena uyahlanya wena yini enza ungazi hamba wakho umuzi wakho wena phuma la ekhaya awusebenzi uyimfina wenza ilutho hamba upho kwakho umuzi wakho wena hawu wakhiwa ubani lo muzi lona ninani nini nasekhaya bakutshela yini ukuthi hamba ogana lapho iyona into engiphila ngayo imini nobusuku ngenze njani mina yini errong ngani mina ningazongisanganela nina niyasangana nina awucabanga ukuthi bangakudlisa ushave labantu into engizoyenza la ngizove ngibanqumeke lapha yabo lento yabo lezi uyakwazana yabo laba yabo wena ngizobele yabo wena futhi wena ngikufuna kakhulu wena yabo wena ima mhlambe ekhaya mhlambe ngabe kunokhondolo yini ubaba wayebathanda abafazi babantu mhlambe noma umalume yabona ke lapho uma ukhuluma kanjalo istory mangisizwa vele ubaba bona indoda bekade isoke yabo lonto shuthi mina ngisuke ngababukhali ngafuza again angazi ke la kwenzakalani ngoba yonke into indlela abaqhwa kahle ngawo mfethu fuze ngabe intombi ziyayiwela ngizama kona ukuthi ababe right khona bezoba nezintombi bavele babuye bangene kwezami bakudlela intombi hayi angiyazi lento ayikho nechaza yabona bafu ngitshele mina yabo lento ukuthi vele ekhaya ukhondolo vele likhona ukuthi vele abafazi abantu ekhaya bathi ngitshele ngeke ngize ngumfazi ngeke ngizwe nje umfazi yabo mina bafu esizwe nje umfazi kodwa into engizenza nginina ngizovele ngiwanqume ngizogona ngesandla ngiyanitshela ngoba namadoda nje yazi angifuni ukukhuluma into engizoyisola ngayo ngeke mina ngiliyeke emzini kababa ekhekhe belidini ngeke ngifike inkofonoza thina ivulile inkofonoza njengabe uyayenza lo ngabe uvulela imilenze abanye ababhemi nje bashaya ekuzalwa ingane ekhaya kwenzela ingane ekhaya hayi lento ayenzayo usuka nini mina yazi wena uyahlanya wena hawu uyaqula wena uyatakwa wena hawu aha yazi uyanginyanyisa lo mfethu ngiyaunderstand ungibambelani mfethu ungibambelani nawe mfethu uyakhuluma lento ayikhulumayo ukhuluma namasimba akhulumayo lona na uvumelana naye wena ngizokubona uzokhokhela ubani school fees ngoFebruary uyaphela uFebruary ngizokubona uma emzini wakho anibona usilento ngizokubona uzokhokhela anibona siniqhathwa inkomo ekhaya nini umndeni inkomo bafu inkomo nakho usiqhatha kodwa hayi siqhatha inkomo imnandi ekabani emnandi ekabani phumani nambe nobona intombi zeni ngaphandle nihlulwa yini phumani nofuna intombi hambani nemathaveni athi niyabudla utshwala hambani nemathaveni noshela intombi zikhona ngithi siyazi labogogo benisenikhathela labogogo inamba nabo ngikhathela futhi wena siyasho ukuthi yeka ukufena intombi zakho ekhaya alright kulungile yona ke into engizoyenza leyo ngoba nina seniliphethe la khase kuumuzi wenu shuthi kumele ikhambe lokho shuthi kumele kuhambe mina ke ya shuthi ngizohamba ke mina ke yabo manje usisweni mehamba nizodlala hayi mfowethu ngoba uzalo phela uzosibhekelela phela wakwethu akobe uyangizwisa ke mfethu izwa ithiwani into enjena ithiwani bafu into enjena esingayifuni nje mfowethu ukuthi nje yena into esingayifuni leyo ashintshe imali yami niyayifuna
ngifuna nentombi zami ngaphezulu. Yini nisa anganihloniphi wenzani ngona nisa anganihloniphi bafo ungahloniphe into ukuthi Ungahloniphi phela lento yokufika namantombazane la. umuntu wesifazane awuzofana namantombazane Ngumuntu wesifazane mina. Ngumubuka mina ubona umuntu wesifazane la, ngumuntu wesifazane mina. Ubona umuntu wesifazane, khuluma ukhona umuntu wesifazane onjeni, ngumuntu wesifazane mina. Umuntu wesifazane. yini enye nisa akanihloniphi ngayo hayi akahloniphi nje akasilaleli kahle kahle lona mina ngitshela awona lo lamana nami noma lamana nami nje mina ngabe ngiyangihloniphi ngobhuti omdala yabo into kodwa manje lenza ngayo yena hayi gomisa ungangihloniphi into ayenzayo yabo fana khona sengibizela kuma TV kanje angazongibizela kuma TV kanje uyayibona mhlawumbe ibhampa lapha ekitchen yehla yenyuka lapha ekitchen okhombusa nginihloniphi nabafowethu ngoba intombi yahamba ingeni endlini yami ikhona ayikho intombi wayibhaba ayikho intombi ehla yenyuka lapha ekitchen ekhaya ikuphi ke la nganihloniphi khona ikuphi sawubona ngani pha amantombazane endlini ingoba yinini nihamba niwalunguza endlini yami nisonifunani endlini yami Ufuna ukudla ikeke. yabona abafu lento ukuze nje abangazi bakhe bona umuntu bathinteke lento ukuthi wenakho ungahloniphi usicwasa yabo akwazi nabafu umuntu esilisa umuntu wakini esimame ngena namantombazane ezinjalo amolele ukubona ukhozobela athi ayi lento yeni vela ayivuki lento nevela ayivuki kusho ukuthi anithinti yabo lento angicasula pheze ngombhemi nami sizo ngombhemi ngibonisa mele ngithintile phela lapha nisibeshe mangibuka kahle yabo la ngalinye kanti vele uzolahla namantombazane vele abantu azoyibona into ecijile yabo hayi ngiphule phezulu kwakho lapha ngiphule phezulu Ncane lokho bafu. Kumina edake wafika lapha ethi ngiyawazi nobhontshisi. Ngambuza ukuthi muphi ubhontshisi ngoba hlele sopheka la ekhaya. Wathi wesilima. Ngavele ngamangala phela mina umuntu bengibuza. so ingakho nina nenza lento nihamba niya revenge kahle Revenge. ngibona ukuthi uGrice usini revenge ekusisweni umgcwalisela nathi Ugcwala vele aspoon vele nanokuthi vele abilisi mixon. Spoon. Aspoon dadwethu. anibonisi mhlambe niyamjaja ngokwenza njalo Hayi mfowethu kulungile phela bekwenzeka ngaphandle mfowethu kodwa la ekhaya. akandaba ngaphandle kodwa ekhaya ayisekhaya Sazi ukuthi kuzelwe intombi la ekhaya. ekhaya nginentombazana ngisho Insizwa la ekhaya. ngisho amadlozana lekhaya khona intombazana khona insizwa la ekhaya Manje azomangala mayibona yena enza ngalolu hlobo yabo azomangala. futhi mawafunda into engiyibona uma sayibonisa insizwa naye futhi komela ahambe emsamo ekhulume nempepho lapho sayibonisa insizwa mehlule lonto lokuyo qala phansi egqoka iphinifa agqoka isiketi ecatha umuntu wesifazana akwazi insizwa ukuthi impepho kashisa manje senze njani khaya mfethu yazi yini mina isolution yami ithi bashiye yabo uzenze izinto zakho ngaphandle kwana vele wena uyakhona uku-afford cabanga kanjalo nami mfethu into engihluphayo ukuthi labantu igazi lami leli labantu abasebenzi abafowethu igazi lami leli ngiyangikhathaza ukuthi ngiphume ekhaya ngibe ngazi ukuthi akukho la bethola khona isinko ngizama ngayo yonke indlela ukuthi angifuni baba amaphara noma bagcine beyibona be desperate ngoba mina uNkulunkulu wangisiza ukuthi kwakhona isinko engikwazi ukusifaka ekhaya mangiphuma ekhaya bazodlana yabo nje behlukumeza abantu bami ngizothola umuntu wesimame ngihlale naye umuntu wesimame uzongispoon feed yabo ukuthi bayeke laba abantu ngoba vele ba against impilo ephilayo nami ngizogcina sengijoveka ngoba ngiyamthanda bese beba yini bona angazi ingako ngifuna usizo kuwena imanga mhlambe siswami uyabona ukuthi bona baka appreciate kodwa ya ngiyayibona lonto iyonto engihlukumeza mfethu nginako ukucabanga ukuphuma ekhaya angazi ukuthi ngenze njani ngicela usizo Africa South Africa yonke baningi abantu abangayi phambili yabona manje uthola ukuthi akanawo no yabona ulokhu esiza abantu azagcina ehluleka ukuyisiza yena ekujike futhi exhashazwe lapho ngenxa ukuthi nje makufika umuntu uyamnikeza makufika umuntu uyamnikeza makufika umuntu uyamnikeza ungasabe emnikeza mhlawumbe nizoyibuza ukuthi umnikezana uyabona mhlawumbe unemali nje siswami kufika abantu abawu3 bazoboleka wena baboleke bonke ugcina ingasenamali uyabona usilapho usugcina wena usenkingeni ya kuyenzeka izime kanjalo uthola ukuthi ngizokhipha noma abisente enginalo ngigcine mina sengiswela ukuthi ngizoyisiza ngani enkingeni esuke iqhamuka ngaloso sikhathi yebo angasho ukuthi indlela engidalwe ngayo angazi manje sisi ngobusho ukuthi usuzomani uhambe ucabanga mhlambe ngabe kuyichoice eright yini mhlambe kuzobaphatha kanjani bona ngicabanga ukuthi angazi mfethu into engidingayo ngicela ukuthi ningisize ningikhulumele nabafowethu ngoba abafowethu ngiyabathanda ngiyabathanda kakhulu angithandi nami ukubashiya ngoba bazoswela ngaphandle mabe nayo iplan mina nginankinga ngihamba nomnini mabe nayo iplan ya mabe nayo iplan manje bafowethu nangu sisweni uyayigalela nithini ngalokho kuwo wonke akushoyo wena bafungasho ukuthi kuzoba nzima phela mfethu ngoba uye mfethu obeka isinko etafuleni yabo
Unandaba nayo nendaba nesingu. Hayi sinayo indaba namntama. Hayi sengamana hambe. Uyamuzwa uthini? Ingawo ngithi lo kuye kwathi ngimsoconge lona. Phela kade ufuna ungibulala mina kulungile. Into engizoyenza Bafo yini awunandaba noma engahamba? Amla wafaya anginandaba noma engahamba bafo. Noma nje kuzoba buhlungu vele ngoba phela sanquma esituna esisodwa naye yabo. Kukhona nje ukuthi ke wakwethu. Mhlambe izinto besingayilungisa ukuba yakwazi ungila yodwa manje ngibona ukuthi angikwazi ukugitshela umfazi ekhanda mina ngumfana. Angikwazi. Noma ungaba ngcono mfethu angahlala nathi usiswethu yabo. Kepha nje kodwa engatshela yena phela intombi zakhe uba mayiphuma ebathroom ziyeke ubhushuzela phela. Siyinsizwa nathi yabo asikho allergic nje mfethu Akho allergic entombini zami bafu. Kanjani kumfowenu mfethu? Uyafana wena nomfowenu lengathi ngifika nentombi lawa lokho encoma ethi usindisa umi kahle. Umncoma kanje yazi mfethu abaloko kufana nawe lokho kunginyanyisa kakhulu lokho. Buka kungibuka kanjani lokho ngigqubuzela amehlo wena. Hawu. Uthuli wena uthuli yizwa lento ikhuluma kanjani nami yizwa. Manje akekho omunye oke walala naye mhlambe one namagama amathathu. Ukhona ngiyakudabukela ke futhi wena ke yabona usindiso ziyashaya ke mfethu uyahamba Ima usindiswa walifaka ijazi bafo kusindiswa. Angifakile. Futhi akagwinyi ngcono mina ngisitabane bengiyivikela ngiyakudabukela ke wena. Walifakile ijazi bafo kusindiswa. Angifakile baba sengingamane kwenza la Namanga kayazi lonto yamajazi lo wazini ngejazi wena yini yona ijazi wena khona uyazi ukuthi igqoka kanjani lonto uhlezi ufofobela lapha embedeni Mhlambe yalifutha. Angimazi Sorry bafo. Manje bafethu nimisanja lento uyahlala ukhanya uyahlala noma ngiyahamba into engizoyenza funa ngihambe kuphela nje mfethu bemfisa ahlale ngoba umntama yena. Mhlawumbe nje besingayilungisa. Uyakwazi uba inkinga ningihlonipha ningibona ukuthi ngimdala ningihloniphi yini esingayilungisa nikhuluma kanje nisabantu bathini abantu abasibuka ngoba mina ngizela ngoba ngizocela usizo yini lento enikhulumayo ukhona umfazi ofana nami ngumfazi mina mungibuka nisile neusisi nizoyeke ukhanya nizoyeke ubafa intombi zakhe. Ngizoyihlehlela mina mfethu yabo. Just ukumnika indawo yakhe yabo. Yena sinazi intombi ukuthi yena ongazi yabo. Wena ungazi ngoba abantu vele sibalanda ngobusuku yabo. Sifuna ukubona balanda ngobusuku. Wena namuntu engayisho leyo ukuthi bese ngahloniphana naye silayelane mhlawumbe khona into engenzeka Angakulawula. Bengangilawuli nje kuphela. Ngangilawula kodwa bese angilawuli qomqondo ongilawula kahle. Ngibuzelena ngimlawula ngokuthini mfethu ngimlawula ngokuthini ngimlawula ngokumnika ikhadi lami ukuthi abathenga into abashoda ngayo endlini yonke engimlawula ngayo leyo. Ukulawula ngani bafo? Wona bhuti nje wake ngasho eqaleni. No, mhlawumbe futhi ngizophinda. Lo muntu into engithe ngilawula ngawo bafilo ukuthi kufanele ungilawule uma ngihlonipha. Ufuna ukwenza intando yakho phela. Yeah. Intando yami ukuthi ngiphile impilo engiyiphilayo engidalwe ngiyona intando yami leyo ekhaya. Umama lekhaya wakuzalwa yini? Buza yena ethuneni. Wakuzalwa intombazana ngithi. awuzwa phela. Okay lento bafethu ngicela uniyenze kanje mfethu. Zama mfethu kumhloniphe kubantu bakhe yabona la. Baba faya yazwa sozama ukuthi mengakulawuli. Yeah bengangilawuli nje singatholana. Okay. Yazini. Zama ukuthi wehlise kancane yabona. Amantombazana akho watshela ukuthi kunamabhubesi ekhaya meza yabona. Shuthi ngizelwe nezilwane sengizozama ukuthi ngiwatshele kanjalo ushuthi ngizelwe nezilwane mina ngithi abafowethu kanti izilwane. Bathi bazoyehlisa ngeba sakudlela malokhuzana akho. Makuukuthi lonto bazoyenza ngizohlala. Ngoba futhi niyabona lento eniyenza nijabulisa izethu. Kuyabonakala kodwa futhi Kepha nathi phela sizama ukuthi yabo sihlele izinto njengoba abazali babeshiye siyisimo esilungileyo. Bangathi abantu nintekentele. abafana bekho futhi lekhaya nje okwenza. Tshelani mina ukuthi kwenzekeni lapha kaSibongile. Esakhumbula ukuthi umfowabo Sibongile kade benza lento eniyenzayo. Uphi Sibongile? Sibongile yini wa? Lapha intombazana lapha kamakhelwane ilento mina engiyiyona yabo kunomfowethu lapha oyilento engiyiyona naye ade faka intombi zakhe umfowabo ebhize lokho khokhobela intombi zakhe waphuma kubo
uwile lo amuzi ngakukhombisa kuyindonga manje ngathi hlala amaphari yonke abafuna yenzeke la ekhaya khuluma nabo angazi ukuthi mina wena ngithini khanya wena uphila ubafo uphila kahle uvusa wena othi uyazama ukubalungisa yabaphela angifuni nokuthi ngiyikhulumele mina ngifuna ubuze bona ukuthi yini engiyenzayo la ekhaya yini eyenza ekhaya uthenga ukudla nanenye uyanisupport ngemali awona wenza konke nje mfethu ngesingasho nje ukuthi uyani breadwinner yabo anibona ukuthi ukushuthi una ama qualities yobu bafo unawo vele kodwa phela mfethu yapha inkinga phela yabo sifuna ukusamukela ubulili bakhe mina ngifuna ukubizwa ngomalume phela ngaye mfethu manje nabe ngifuna ukuphila nje ngathi kuthiwa hey sibari ngaye uzothini ke mina umuntu mefuna ukwenza ngendlela yakhe uzothini ngempela ngoba ngiyafisa nabo bana abashana bami ngizothi mase ngikhathala amadolo ngikwazi ukuba ngibathume ezitolo yabo ukwazi ukubathume wena shothi ufuna ukungitshela ukuthi lento enithwele la amabhola nje okuhlobisa nihlula ukuthi nihambe nofuna intombi zenu nimithise khona nizothumela nilinde mina ukuthi ngihambe aningicabangeli nina kanjani manje mntama kanjani funa ngimithe mina ukuze nizothumela nina ngithi iyonto enishoyo nifuna abashana nitulweni ukuzala ezeni ingane amabhola la sho sifuna ngwanqumeni wagona ibhade beyale ngakele okay so bafethu ngicela ukuthi niyehlise ama-toys lawo ukhanya bafethu noma lapho noba usesihambele ama-TV namafoni sesihambele phambili kakhulu mfethu ngoba kulandelayo uzonigwaza mina indlela engibona ngayo Ngase ngibona ukuthi haya manje haya asiphephile ke manje. Kodwa sozama sibone ukuthi siyakwazi nje ukukhuluma kodwa masaqhwana ingqondo yakhe la. Ngane ehlisa umoya ngikhulume kahle njengomndeni ngingajabulisi izitho yabona. Uyezwa kahle. Ngiyakuzwa mfethu ngizozama nami ukuthi ngilinde ngibuka ama-action nabo ukuthi benzane ekhaya. Africa South Africa yonke siyabonga ya kunzima la emhlabeni yabona. Ezinye izinto ziyakhulumeka ezinye azikhulumeki kodwa Nkosi yami niyaxhawulana phela bafethu ningabe enigazi elilodwa yobe wakithi masinyathelele ningayenzi bafethu lento eniyenzayo ningayenzi asixabene anizameni nani ukuthi ninyakaze phela nani nibona ishoni la kushoda khona nabathandazi nganizamela nabathandazi makuthi bafethu mhlambe into mhlambe nenkinga ngeke ngithi futhi izinto zabayivuki kodwa yabona ya ngeke ngisho ukuthi ayivuki ngoba lo khona ingane esisolayo efana naye inkinga uyayiphika kade kuyintombi yakho futhi yakhe inkinga uyayiphika le ngane le ngeke ngisho ukuthi akuvuki ngoba ifana naye asobe sikukhuluma ilanga Africa South Africa yonke siyanithanda nibe right